Arian. Ayibo. Yini? Ayibo, imani, yika lento eniyenzayo, imani. Ayibo. Hlezi wena unamanga, Kwanele, hlezi ayibo, unamanga. ngiyanibuza, yika lento eniyenzayo. Namanga yini? wena. Kwenzakalani lana? Wena ikuphi inkinga yakho? Nilo lana ningitshele. Lona lokho ngishaya. Ey awuthule wena unamanga wena nje wadu ngishaya. Hey mancane, wena namanga. Hey thula. Yekele lento yakho yenzayo. Yikani kulo ngiyakhuza nje. Shh. Bukani manje? Bukani ikamera linjani? Nginitshela kokugcina ke manje yekani kulo, okay? Angeke nisalwa ngithi. Uma wena konta ibhalile yazi. Angaze niyibona ilist. Angazi mina. Namangazi futhi. Oh Nkosi yami. Ni serious njengamanje? Tholani le list ngoba uma wena uzonithethisa. Ay, atava na Orion. Kungani ngempela niyiphethe kanjani? Wozani la? Wozani zoma la? Kungani ngempela nenza kanjani endlini? Kungani intebula amabhuku? Siyaxolisa man. Ngixolisa kwani? Monica, uyitholile ilist? Cha auntie. Mhlambe bayilahlile nje. Kodwa kulungile. Soyibheka. Ay, kulungile. Kungani sizobheka ucezana lephepha nje? Yazini asivedane nje senzenye. Hawu auntie. Sesingenza into eyodwa kabili pho. Soyibheka auntie. Othi ngibheke. Kwenzakalani ngani nobabili? Indaba ngempela nifuna ukuthi ningihluphe. Ngempela nifuna ukulokho ningihluphana nami ngaso sonke nje nini isikhathi. Nina nobabili hlezi nilwa nje. Nilwa ngaso sonke isikhathi. Niyamemezana nekwepana. Kwenzakalani ngempela ngani ngempela? Iyona into enginifundisa yona le? Noma vele esikoleni iyona into enifundiswayo le? Yabo nina yekelani babone fike. Yabo nina niyahamba ngempela manje niye boarding school niyohlala khona. Antiza. Ungaphatheki kabi phela. Ngizoyibheka mina ilist. Monica sambeni. Asibayekeni labahlale bodwa. Aw kodwa auntie Monica bakithi khohlwa ilist. Asambeni thini? Nike nje nina nobabili niphume la ngifuna leli gumbi leli libe clean khona manje. aw kodwa auntie bakithi. Monica bakithi. Aw asambeni. Uma nje lokho meke kwenzeka futhi nizongibona ukuthi mina ngifana nobani. Ngifuna ukuthi mangibuya la ngifice leli room li clean. Asambeni, wozabo. Yabo lenganza kufanele uyifundise ukuthi amaphepha afakwa kubhini wena, Hawe auntie. Uyazi mhlambe list enjala singayithola nje la. Hayi. Uyabona le amapheshana nje lawa angathena ngibona ukuthi kune list ethile la. Hayi. Malume unanu lawo amaphepha nje amaphepha. Hayi ke. Mina ke walahla lapha ku dustbin hayi. Yaletha la, ngizoyilahla. Awuthi ngibheke kuqala, uthi ayikho into ebalekile ebhole la. Le ingane. Ngicabanga Yini ke wena? ayicha lutho. Mina ngiyabuya. Nanu. Awumbheka ukuthi ubeseqedile ngelist. Mase uyahamba uyinika uMadu.
Okay kulungile kodwa phela nami ke ntambama ke ungibonise ke lo list phela uyezwa Ayelami leli. We Mohani. Ayibo lokho kwami. Yazi mina bengithi okwami. Ubhaleni lana? Ayi cha ilist nje le bengiyibhalela yona. Ingane ngizobuye ngidile nazo later. Waquleka emshadweni wakhe. Abangani bakhe bamfakela into ethile. Isiphuzweni sakhe. Lokho kunzima ukucabanga kodwa ayingeke. Ngiyakhumbula usequleka kaningi kakhulu nje ukudlula lokho. Yebo. Ukuvuvukala kweinyawo zakhe. Impawu nje zokukhulela kwakhe. Awubakithi. Kwenzeka kanjani ngempela bangaboni? Ungaphuthela. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly zizonke sisonke dear signature 169.